Sanibonani bangcwele, ngiyanibingelela nonke egameni likaJesu, igama eliphezu kwamagama onke, igama esithi maselibiza zonke izimo zisaphalale zibaleke, igama elinamandla phezu kwazo zonke izinto, igama elinganako nje kwehluleka, igama eliphezu kwazo zonke izinto. Namuhla ngisafunda izwi likaNkulunkulu ngithola nayo indaba ebalulekile, soyithola kubaseRoma 6 sofunda uverse 22 nje wodwa. Kepha manje senikhululiwe ebugcilini besono nabayizigcila zikaNkulunkulu. Senikhululiwe ebugcilini besono nabayizigcila zikaNkulunkulu, okusho ukuthi akwazi ukuthi uhlale ungabi isigcila sento. Isida uba isigcila sesono noma isigcila sokulunga noma isigcila sikaNkulunkulu. Njengoba ke thina singabangcwele bakaNkulunkulu, njengoba sikhululiwe ebugcileni besono, sesiyizigcila zokulunga. Siqhubekeni, liyaqhubeka lithi senithola izithelo manje ezokungcoliswa kwenu nibe ngabahlukanisela uNkulunkulu. Sesiba nezithelo ke eziungcweliswa kwethu bese sihlukaniselwa uNkulunkulu. Okusho ukuthini? Nase singabangcwele bakaNkulunkulu kuba nezithelo ezibonakalayo empilweni zethu, njengoba lisho izwi ukuthi abangcwele bakhe bayobonakala ngezithelo zabo, noma labo abakholiwe endodaneni enguJesu Kristu bayobonakala ngezithelo zabo. Kuzoba necharacter ababanayo, noma kuzoba nezenzo ababanazo ngenxa yokuthi bangabangcwele bakaNkulunkulu. Akwenzeki-ke uthi ungumntwana kaNkulunkulu ungabi nezenzo obanazo, kodwa kumele ube nezenzo obanazo ngenxa yokuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Lezo zenzo kubonakala ukungcweliswa kwethu sihlukanisele uNkulunkulu. Seliphetha lithi isiphetho saloko singukuphila okuphakade, lokho kulunga obanako phambi kaNkulunkulu, lezo zithelo zikaNkulunkulu ezingcwelisiwe, noma lezo zithelo ezibonakalisa ukungcweliswa kwakho, ukuphetha kwakho konke lokho esiceda kokufunda, ukuphila okuphakade. Asikwenzi mahala lokho esikwenzayo, kodwa sikwenzela ikhaya laphakade, sikwenzela yena owukukhanya kwaphakade. Lethi izwi ilanga lidingeka ekhaya ezulwini ngoba yena ungukukhanya, okusho ukuthi konke akudingeki, nguye osinika konke. Lithi izwi masifunda kuJohane, konke kwavela ngaye, konke kwadalelwa yena, konke kwadalwa ngaye, okusho ukuthi uma sithole yena konke kuphelele. Qhubeka njalo-ke umkhonzi uNkulunkulu endodaneni enguJesu Kristu, uholwa umoya wakhe oyingcwele ngaso sonke